Izenzo isahlwana sesibili soqala ukufunda evesini lokuqala. Kwathi sekufikile usuku lwePentekoste bonke babebuthene ndawonye. Ngokungazelelwe kwavela ezulwini inhlokomo kwangathi eyokuvunguza komoya onamandla, yona yagcwalisa indlu yonke ababehlezi kuyo. Kwase kubonakala kubo izilimi ezahlukeneyo kungathi ezomlilo, zahlala phezu kwalowo nalowo kubo. Base begcwala bonke umoya ongcwele, baqala ukukhuluma ngezinye izilimi njengalokho umoya wabapha ukuphumsela. Kepha kwakukhona abaJuda abakhile eJerusalema, amadoda akholwayo evela ezizweni zonke eziphansi kwezulu. Kwathi kuzwakele lo mdumo, uquqaba lwabuthana lwaphithiza ngokuba kwaba yilowo nalowo wabezwa bekhuluma ngolimi lwakubo. Bethuka bamangala bathi, "Bheka, bonke laba abakhulumayo abasibo abaseGalile na? Yini pho ukuba sonke ngabanye sizwe ngolimi lwakithi esazalwa nalo na? AmaPhante, namaMede, nama-Elamiti, nabakhile eMesopotamiya, naseJudiya, naseKapadosiya, nasePontu, nase-Asiya, naseFrigiya, nasePhamfiliya, naseGibhithe, nasezweni laseLibiya, naseKhurene, nezihambi zaseRoma, nabaJuda namaproselite, abaseKrethe nabase-Arabiya, siyabezwa bekhuluma ngezilimi zakithi ngemisebenzi emikhulu kaNkulunkulu." Bonke bamangala, basambatheka, bathi omunye komunye, "Uthini lokhu na?" Kepha abanye bababhuqa bathi, "Bagcwele iwayini elimnandi." Wayesekhuluma uPetro nabayi-14, waphakamisa izwi lakhe, waphumisela wathi kubo, "Madoda akwaJuda nani nonke enakhileyo eJerusalema, makwenzeke lokhu kini, nibeke indlebe emazwini ami, ngokuba laba kabadakiwe njengokucabanga kwenu. Lokhu kuseyihora lesithathu lemini, kodwa lokhu kuyikho okwakhulunywa ngomprofethi uJoweli ukuthi, "Kuyakuthi ezinsukwini zokuphela, kusho uNkulunkulu, ngiyakuthulula uMoya wami phezu kwawo wonke inyama. Amadodana enu namadodakazi enu ayakuprofetha, izinsizwa zenu zibone imibono, abadala benu baphuphe amaphupho. Yebo, naphezu kwezinceku zami nezincekukazi zami ngiyakuthulula uMoya wami ngaleyo mihla. Ziyakuprofetha. Ngiyakuveza izimangaliso ezulwini phezulu nezibonakaliso emhlabeni phansi, igazi, nomlilo, nokuthunqa, nomusi. Ilanga liyakuphenduka ubumnyama, inyanga ibe yigazi, lungakafiki usuku olukhulu noluqhamileyo lweNkosi. Kuyakuthi yilowo nalowo obiza igama leNkosi uyakusindiswa. Madoda akwa-Israyeli, zwanini lamazwi. UJesu waseNazaretha, indoda efakazelwe nguNkulunkulu phambi kwenu ngemisebenzi yamandla nangezimangaliso nangezibonakaliso uNkulunkulu azenza ngaye phakathi kwenu, njengalokhu nazi na uqobo lwenu. Yena lo esinikelwe ngesu elimisiweyo nangokwazi phambili kwaNkulunkulu, nambethela ngezandla
zabangenamthetho nambulala. Lowo uNkulunkulu wamvusa ethulula iminjunju yokufa. Lokhu kwakungenakwenzeka ukuba abanjwe yikho, ngokuba uDavide uthi ngaye, "Ngayibona iNkosi phambi kwami njalo, ngokuba ingakwesokunene sami, ukuze nginganyakaziswa. Ngalokho inhliziyo yami iyajabula, nolimi lwami luyethaba. Ngisho nenyama yami iyakuhlala ngokwethemba, ngokuba awuyikushiya umphefumulo wami eHadesi, futhi awuyikuvuma oNgcwele wakho abone ukubola. Wangazisa izindlela zokuphila, uyakungigcwalisa ngokujabula ebusweni bakho. Madoda, bazalwane, ake nikhulume kini ngokusobala ngokhokho uDavide, ukuthi wafa, nokuthi wambelwa, nokuthi ithuna lakhe lisekhona kithi nanamuhla. Ngalokho lokhu engumprofethi ekwazi ukuthi uNkulunkulu owayefungile kuyo ngesifungo ukuthi enzalweni yokhalo lwakhe uyakubeka omunye esihlalweni sakhe sobukhosi, ebona kusephambili, wakhuluma ngokuvuka kukaKristu ukuthi akashiywanga eHadesi, nenyama yakhe ayibonanga ukubola. UJesu lo uNkulunkulu wamvusa esingofakazi bakho thina sonke. Ngakho ephakanyiselwa ngakwesokunene sikaNkulunkulu, esamukele kuyise isithembiso sikaMoya oNgcwele, wakuthulula lokhu enikubonayo enikuzwayo, ngokuba uDavide akenyukelanga ezulwini, kepha yena uthi, iNkosi yathi eNkosini yami, hlala ngakwesokunene sami, ngize ngibeke izitha zakho zibe yisinabelo sezinyawo zakho. Ngakho indlu yonke yakwa-Israyeli mayazi impela ukuthi uNkulunkulu umenzile iNkosi noKristu uJesu lo enambethela nina esiphambanweni. Sebekuzwa bahlabeka ezinhliziyweni, bathi kuPetro nakwabanye abapostoli, "Madoda, bazalwane, siyakwenzenjani na?" UPetro wayesethi, "Phendukani, yilowo nalowo abhapathiswe egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelelwa kwezono zenu, khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikaMoya oNgcwele, ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu, esabo bonke abakude bonke iNkosi uNkulunkulu wethu uyakubabiza." Wafakaza nangamanye amazwi amaningi, wabayala wathi, "Zisindiseni kulesi sizukulwane esiphambeneyo." Ngakho abalamukelayo izwi lakhe babhapathiswa. Kwenezelwa ngalowo mhla abantu kungathi yizinkulungwane ezintathu. Baqiniseka njalo esifundisweni sabapostoli, nasekuhlanganeni, nasekuhlephuleni isinkwa, nasemikhulekweni. Kepha kwaba yilowo nalowo wehlelwa ngukwesaba, kwenziwa ngabapostoli izimangaliso nezibonakaliso eziningi. Bonke abakholwayo babendawonye, behlanganyela izinto zonke, bathengisa ngemfuyo nangempahla, babela bonke ngayo njengokuswela kwabo. Imihla ngemihla baqinisela nganhliziyoni ethempelini, bahlephula isinkwa ekhaya, badla ukudla kwabo ngentokozo nangobuhlophe benhliziyo, bamdumisa uNkulunkulu bethandeka kubantu bonke. iNkosi yenezela
ebandleni imihla ngemihla abasindiswayo.